Embusweni sibusa ngaphezulu komhlaba wonke. Akunantambo ekuprotectile noma ngabe ithandazelo umprofeti opowerful kangakanani. Ayikho intambo eluko umuntu ekuprotectayo. Leyo ntambo ayinamehlo, ayinamlomo, ayikhulumi, akunalutho nje kudlaliwe nje ngabantu kakhulu. Welcome once again kwikota to media. Igama lami ngumduduzi ngwashabango. Siphinde sibonge ukuhlangana sizokhuluma nje indaba ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Sizovuselelana, sizokwakhana, sizokhumbuzana nje amaqiniso ezwi likaNkulunkulu. Esike sibheke incwadi kaMatthew chapter 4. Ake siphinde sobheke nyazi na last week bekade sibheke yona le ndaba, but last week ungathi khona la engayisheshisa khona. So ke sibuyele back kuyona sihambe nayo khona nje okunye oyokuthola nje okukule ncwadi okuhle ngendlela esimangaliso engibelieve ukuthi nawe na kanjani kuyokusiza usekhaya. uMatthew chapter 4 uverse ngo-23 la khona ifundeka ngalendlela ithi kimi, and Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing all kinds of sickness and all kinds of disease among the people. uJesu ayahamba iGalile lonke iGalile, lithi wayefundisa kumasinagogi, emasinagogweni lapho abantu ababehlangana khona ngeindaba zikaNkulunkulu. Wayefundisa. Ukufundisa nje kuyinto ebalekile emzimbeni kaKristu. Ungakuthathi kancane ukufundisa, kuyinto ebaleke kakhulu. Khona abaphiwe izipho zokufundisa, and wabapha uJesu abanye lezi zipho zokufundisa ngoba isipho naso esibaleke kakhulu. Uthi uma ngabe usushunyayeziwe bakushumayeza. Mawusufikileke manje endlini kaNkulunkulu esontweni, kufanele ke manje ufike uzofundiswa. Ngeke wena uhlala uyashunyayezwa njalo. There comes a time la kufanele khona ukuthi bese uyafundiswa. So uJesu wayephinda afundise futhi, lithi futhi preaching the gospel of the kingdom, ashumayele ivangeli lombuso. Gospel of the kingdom. I-gospel ke is good news. Nalezi engiza nazo namhlanje nje indaba ezimnandi kakhulu lezi. These are good news. This is gospel. Gospel izwi likaNkulunkulu. I-gospel nje i-revelation kaNkulunkulu. I-gospel nje ngoNkulunkulu uqobo lwakhe. And lithi iBhayibheli, preaching the gospel of the kingdom, ivangeli lombuso, indaba ezimnandi zombuso. Hayi umbuso wakulelizwe. Khumbula uJesu nje wayishumayela ngevangeli lombuso kaNkulunkulu. Ethi abantu mabaphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele. Wayishumayela nje ngevangeli nje lombuso kaNkulunkulu. Okuyizindaba ke lezi ezimnandi kubantu abakholwayo kuJesu Kristu. Lithi and healing all kinds of sickness. Wayephilisa bonke abantu kuzona zonke izifo, all kinds of sickness and all kinds of disease among the people. Zonke izifo, konke ukugula okwakukhona ebantwini wayebaphilisa, eshumayela leli vangeli lombuso. Iliphi leli vangeli lombuso? Leli ayelishumayela uJesu Kristu, elenza ukuthi abantu baze bezwe, babe willing ukuthi futhi mangabe betshelwa ngaleli vangeli leli, kusho ukuthi leli vangeli liyaphilisa, lilapha nanezifo. Ikuphi lokhu uJesu ayebatshela khona? Ngoba engeke nje uJesu abatshele ngenye into aphinde enze enye into. Obviously ugcine baphilisa nje, kusho ukuthi ngoba vele bebatshela ngevangeli lombuso okuyindaba ezimnandi ukuthi embusweni kukhona futhi nokuphila kuzona zonke izifo, noma ngabe iziphi izifo. But-ke ake siyilande sisithole. Ngeke uyikhuluma indaba yombuso ungazange walanda the book of the beginning, which is Genesis. Awukwazi ukuthi ukhulume ngombuso singazange sifike lapha kuGenesis, ngoba uma ungakubhekisise kahle
Ekuqaleni uNkulunkulu wayedale yonke into yaba right. Before nje kungene isitha esangena ensimini yase-Edeni in a form of a snake. Before kwangena leso sitha leso, uNkulunkulu yonke into yakhe wayedale kahle ngendlela efanele. Umuntu wayesembusweni ngaleso sikhathi. Kodwa umuntu waphuma nini embusweni that day kungena isono. Sathi masigena nje isono, umuntu ona kwabe sekumoshekile ke waphuma embusweni umuntu. uJesu mangabe efika ezothi nje umbuso wezulu ususondele, ingoba wayesefikile vele ezobuyisela yonke into ngendlela okwakufanele ngabe yayiyona ukube isona sizange singene. Ukuthi kwakufanele kube kanjani. Ake sibheke kuGenesis chapter 1 verse 26. Then God said, kwakukhuluma uNkulunkulu la, let us make man in our image. Asitale umuntu nge-image yethu. Asenze umuntu ngesizulu abe ngumfanekiso wethu. Uma ngabe ufunda nje encwadini kaJohn chapter 4, uma ufunda lapho uyathola ukuthi God is a spirit, and everyone who worship him must worship in spirit and in truth, because God is a spirit. Umuntu kahle kahle nje umoya. uNkulunkulu mangabe umoya kusho ukuthi nomuntu umoya. Mangabe uNkulunkulu uyispirit kusho ukuthi nomuntu uyispirit. But ke manje sasethina sibolekwa umzimba lo esiphila kuona. Thina siphila ngaphakathi kwalomzimba but ispirit esiphila ngaphakathi kwalomzimba. Yimi nawe loyo. Wathi uNkulunkulu masidala umuntu ngomfanekiso wethu according to our likeness. Lapho ngesizulu nje libeka kamnandi asifuze. According to our likeness. Shothi whatever ayenzayo asifuze umuntu. Bese liqhubeka lithi let them have dominion over the fish of the sea. Underline nje lamazwi othi let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air. So hamba nayo one by one. And over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. Umuntu mangabe sedaliwe waba ngumfanekiso kaNkulunkulu, amfuze bese eyabusa. Ukhumbule phela uNkulunkulu uyabusa. uNkulunkulu kwadalwa uye, everything yadalwa uye. Konke nje umhlaba nezulu kwadalwa nguye, uyena futhi obusayo. Endeke manje na uthi thina abantu uma ngabe sesidalile, wathi abantu badalela ukuthi bafane naye, bamfuze, babuse njengoba naye ebusa, nabantu babuse njengoba nje uJesu eyinkosi nabantu babe amakhosi. Hayi amakhosi alingana noJesu. Thina singamakhosi angaphansi kwenkosi. Ikhona inkosi yamakhosi, inkosi uJesu Kristu. Amakhosi yithi sonke thina abanye esikholwa kuJesu Kristu. Okufanele sibuse. Sibusa kuphi ke thina? Lasho iBhayibheli sibusa kukho konke. Emhlabeni wonke siyabusa. Kwenzakala kanje. Kwathi uma ngabe umuntu esemdalile uNkulunkulu ukuthi makazobuse emhlabeni, isitha azange sijabule ngoba sasazi ukuthi umuntu uzobusa nangaphezulu kwesitha, uzobusa ngaphezulu kukaSathane. uSathane nje uNkulunkulu wayengamdalelanga ukuthi azobusa emhlabeni. uSathane, yes, in the beginning mangabe mdala wayeUlucifer. uLucifer wayedaliwe, edalwe uNkulunkulu ngesikhathi eUlucifer, elithi iBhayibheli wayeyikherubi, eyayinomimusic, eyayidumisa, yayiyinhle ngaphambi kokuba amoshe, ngaphambi kokuba afise ukuyohlala esihlalweni sikaNkulunkulu futhi abe ngaphezulu kaNkulunkulu. Wona ngalokho and wathi uma ngabe ona, akangona yedwa, wona neyingilosi, nengxenye yeyingilosi elithi iBhayibheli 30 of those angels zasezulwini mawufunda uRevelation chapter 12. Wona kanye nazo and kwaba nempi ezulwini. Mangabe kuba nempi lapho walwa uLucifer elwa noMichael neyingilosi and wahlulwa uLucifer. And wathi uma ngabe ehlulwa kanye nalezi ingilosi ezazingasesayidini lakhe, abangabe besanikezwe indawo ezulwini, baphelelwa indawo ezulwini. And then uNkulunkulu wase eyabalahlela kuphi? La emhlabeni. Uma ngabe balahlela la emhlabeni, wabalahlela la emhlabeni ukuthi ke manje wayazi uNkulunkulu ukuthi futhi emhlabeni kuzozophila abantu. Kodwa wayebalahlela emhlabeni ukuthi
bathi bela emhlabeni babe ngaphansi kwabantu, umuntu abuse ngaphezulu kaSathane nengelosi zakhe. Wayibuka lento uSathane wabona ukuthi ngizoba inhlekisa, ngiphinde ngize ngibe inhlekisa nakubantu abadalwe uNkulunkulu. Ngeke ngizwe nje mina umuntu ethi egxeka uNkulunkulu, ethi uNkulunkulu kungani wadala thina wasibeka emhlabeni ekubeni wayazi kahle ukuthi ukhona uSathane oyinkinga osihluphekisayo khona namhlanje kunje kungenxa kaSathane. uNkulunkulu akasithandi thina. Lalela, uNkulunkulu wayemdale umuntu ukuthi azobusa ngaphezulu kaSathane, ngoba wathi uma ngabe lahlelwe ezulwini elahlelwa la emhlabeni, washintshwa negama wathola leli lika Sathane. And wathi uma ngabe fika ke la emhlabeni waba iyona lenyoka endala, that old dragon, that old serpent ekhuluma ngayo lapha ku Revelation chapter 12, eyadukisa uAdam noEva. Owathi uma ngabe selahlelwe la emhlabeni wayazi ukuthi uAdam noEva bangaphezulu kwakhe, but wathi uma ngabe sela emhlabeni wazama amaqhinga okuhlwitha umbuso kaAdam noEva, and wawenza ngempela weza ngamanga. uNkulunkulu bayalileke ukuthi bangadla kuzona zonke izihlahla ezazikhona lapha engadini yase-Eden, kodwa bangadli kulesa sihlahla ngoba lesana the day bedla bayofa nokufa. And kwakuyisihlahla ngempela futhi kwangesiyona enye into, enye interpretation, kwakuyisihlahla nje sasibekwe uNkulunkulu esasigcwele ukufa. And umuntu ngokuzwa inyoka eyaliwe uNkulunkulu, kodwa walalela ivoice enyoka eyathi inyoka angeke nife. Ekubeni uNkulunkulu ebeshilo ukuthi the day nidla lapha nofa nokufa, kodwa inyoka iqhamuka ithini yona ithi ngeke nize nife. And ngokuthi umuntu naye wajabulela lokho ukuthi bazokwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi, bazoqala bahlakaniphe, umuntu wadla, walalela ivoice errong, wayeka ivoice right kaNkulunkulu. And wathi uma emamela ivoice errong, umuntu wasuka embusweni. Kwase kuzongena uSathane kuphi? Embusweni. Waqala ke manje uSathane wase kuba uyena obusayo, kanti bekumele ngabe kubusa umuntu. Lapha kuMatthew mangabe uyifunda nje uJesu lithi iBhayibheli uma ngabe eqeda kubuya kwi40 days and 40 nights fasting, uhlangana noSathane lapha yana uyamlinga ngazo zonke indlela amlinga ngazo. Usephinde futhi uSathane uyamthatha uJesu umbeka kwintaba ephezulu, umbeka lapha phezulu lapha, umbonisa imibuso yakhe. uSathane uthi bheka imibuso yami ukuthi ingakanani, uma nje ungangigoqela ungikhothamele ngayinikeza wena yonke leyambuso leyana. Wayeza namanga akhe asekuqaleni ezana lawa ngesikhathi edukisa uAdam noEva. Wayecabanga ukuthi nakuJesu Kristu uzowina ngalawo mangalawo, but wathi uJesu cha, kulotshiwe ukuthi khothameli omunye ngaphandle kaNkulunkulu yena yedwa okhona ophilayo osezulwini. And kanjalo uSathane wabuhluliwe. Yonke lemibuso uSathane ayembonisa yona kwakufanele ngabe bekubusa umuntu, uSathane angabusi indawo kodwa kubusa umuntu. Ukuthi ke kule mibuso ngoba uSathane watake over, wabe seyayingcolisa yonke le mibuso, kahle kahle bekumele kubuse nje umuntu ngeorder kaNkulunkulu, kodwa uSathane watake over, wasebusa ngeorder yakhe yokungcola yala emhlabeni ngendlela yena aphila ngayo, ukubusa okunokufa phakathi okungena kuphila, kanti uNkulunkulu ebeza nokubusa okunokuphila. But ke sambonga uJesu oweze emhlabeni owasinqobela konke, ngoba lithi izwi nje wanqoba, wazwanqoba ngisho nokufa. Wakunqoba ngosuku lwesithathu, watholakala evukile, akekho noyedwa owakwenza leyo nto leyo ukuthi athe file ngosuku lwesithathu avuke. UJesu Kristu yena yedwa, noma sebekhona abanye uNkulunkulu kodwa nguyena yedwa owanqoba, wazwanqoba ngisho nokufa. And ke manje na ukubekile ukuthi ukuphila kukuyena uJesu Kristu, akukho komunye. Ingakho kuma ngabe seza ezoshumayela ivangeli lombuso, ushumayela ukuthi bekumele engabe nina ningabantu abane order, abantu ababusa phezulu kwayo yonke into. Kuya ngokuthi ke kumuntu mamela kuphi, ngoba njengoba nje dala ensimini yaseEden uNkulunkulu wakhuluma, nenyoka yafika yakhuluma,
Sekuya ngokuthi wena njengoba nami ngikhuluma okusezwini umamela kuphi. Uma ngabe kuwukuthi uzomamela okaNkulunkulu uzophila ngoba ivangeli indaba ezimnandi. Uyothola indaba ezimnandi ezinokuphila. Kodwa uma ngabe kuwukuthi uyomamela le voice ephikisana nale message yanamhlanje njengoba nje ngiyikhuluma noma uyomamela futhi enye ivoice ekutshela ngoJesu uphikisane nevoice ekutshela ngoJesu Kristu, kusho ukuthi wena uyobumamela ivoice yeserpent ngoba yona namhlanje isasekhona isasemsebenzini kulabo abavuma ukudukiswa yona bazoduka. Hayi ngoba inyoka noma usathane enamandla phezulu kwabantu, akanawo amandla phezulu kwabantu, abantu abamnikeza amandla bese bedukiswa uSathane. Abantu nje banelungelo lokuyikhethela, mawukhetha uJesu Kristu akanamandla phekwakho. And uJesu mangabe eshumayela leli ivangeli lombuso, wayeshumayela lona ke lelo vangeli elithi even nangaphezulu kwezifo, nangaphezulu kwanoma ngabe yikuphi ukugula, ngoba ukugula izifo ukufa akuzanga noNkulunkulu kweza nomubi. uNkulunkulu ufuna abantu ukuthi mabaphile, ingakho wayala uAdam noEva wathi ningadli kulesi sihlahla dade inidla nofa nokufa, ngoba uNkulunkulu wayengafuna abantu ukuthi bafe. kuNkulunkulu kunokuphila, kodwa umuntu oagainst uNkulunkulu uzothola ini? Ukufa. uJesu kuzokhuluma lawo mazwi ivangeli lombuso wayefundisa futhi wayeshumayela leli ivangeli lombuso elithi thina abantu singaphezulu even nangaphezulu kwezifo. Ingakho phela kwabalula ukuthi abantu noma sebaphilisa nje wavele wabaphilisa bonke kuzona zonke izifo zabo ngoba bezwa bamlalela kuleli ivangeli lombuso ukuthi embusweni uma ngabe ukholwa kuye uJesu Kristu embusweni uyabusa ubuse nangaphezulu kaSathane. Endeke leli ivangeli omubi ayozama ngayo yonke indlela ukulistopha ukuthi lingaspread. Uyozama ngayo yonke indlela ukuthi abantu bangakufinyeleli lokhu kwazi ukuthi bona banamandla over uSathane. uSathane ufuna phila ngempilo leyo ukukhohlisa abantu ukuthi abantu bazi ukuthi bangaphansi kwakhe uyo ngaphezulu, bahlezi bemsaba ngaso sonke isikhathi. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu sibonga igama nje likaJesu Kristu elisinqobela konke ukuthi nale message le noma ngazama ukuyilwisa izofikelela ebantwini, izofinyelela nakuwena omamele, and kuwena omamele futhi izokusiza kakhulu ngoba izokukhulula le message. Izothi yazi nje ukuthi uma ngabe kuJesu Kristu usembusweni kaNkulunkulu, and uma ngabe usembusweni kaNkulunkulu wena wawudalelwe ukuthi fana noNkulunkulu, umfuze ubuse futhi. Andeke manje ngoba uJesu safika sibuyiselwe back to that restoration futhi, sesinjalo sifana naye, simfuzile. Andeke manje we are to take charge, sibuse, sithathe that authority, sibuse. But abaningi bethu abakafinyeleli la kufanele ngabe sebeyabusa khona. Abanye bayayibamba bathi baphinde bayidedele ngathi bayibamba bayidedele. Kufanele singene completely la sibusa khona, la khona njalo nje uSathane uma ngabe engazathuza namaqhinganyana akhe simkhomba indlela ngegama likaJesu Kristu. Thina ke siphiwe igama elingaphezulu kwamagama onke, siphiwe iweapon thina yokuyinqobela nje, hayi ngamandla ethu, hayi ngamagama ethu, ngegama likaJesu Kristu. Wathi nje ngegama likaJesu Kristu then akasena mandla kuwena. Andeke manje lento engikhulumayo ngifuna ukuthi uyizwe kahle. Kwabalula ukuthi uJesu abaphilise ngoba wayebatshelile ngombuso, ivangeli lombuso elithi niyabusa. Ngizothi mina yazi nawe ukuthi wena whatever ukugula okukubambile emzimbeni, angikhathali noma ngabe ikuphi, sebeshilo nodokotela abathi lokhu akulapheki, ngoba zikhona zonke izifo singayibala nje, singabala konke, high blood pressure, TB, HIV and AIDS, cancer, ulcers, headache, stomach ache, singabala zonke. Abanye bavuvukelwa izinyawo, abanye bashawa stroke. Zonke lezi zifo lezi ziza nomubi, ziza noSathane ezolwa nabantu bakaNkulunkulu. Andeke manje uma ngabe sewuzazi ukuthi wena uphila embusweni,
ufuze uNkulunkulu, wena uyabusa phezu kwayo yonke into esemhlabeni, iminingi naphezu kwalezo zifo. Then ke manje kuchazani lokhu? Sekuchaza ukuthi ke manje wena unelungelo lonke esiliphiwe nguJesu Kristu ukuthi isifo noma ngabe isiphe sikubambile sitshele ukuthi ngegama lika Jesu Kristu wena kufa awubhilongi kulomzimba. Angithi lo mzimba lona siuphiwe nguNkulunkulu, and lithizwe futhi uyithempeli likaNkulunkulu. Nakhona nje uzube yithempeli likaNkulunkulu is because mina nawe savuma ukuthi kulomzimba ngifuna kuphile umoya kaNkulunkulu, ngifuna kuphile uNkulunkulu, kuphile uJesu Kristu. As a result ithempeli leli likaNkulunkulu. Uma ngabe kwavuma mina nawe ukuthi leli thempeli likaNkulunkulu, then uSathane akasena lutho lumhlanganisa nalomzimba. Njalo uSathane mayeletha ukugula kwena ngikhathali noma ngabe ikuphi, noma ngabe uvela izinto ezithile emzimbeni, mrebuke ngoba wena ubusa ngaphezulu kwakhe. Wena ufuza uNkulunkulu, cabanga nje uNkulunkulu esehlaselwa uSathane, uNkulunkulu esegula. Wawambona nje wena uJesu Kristu esegula, ephethwe ama-ulcer, ephethwe izifo ezithile. Phela uJesu wayezosibonisa indlela okufanele siyiphile la emhlabeni, simfuza uNkulunkulu, but uJesu wafika wayipractice lento ukuthi uNkulunkulu ufuzwa kanje, nifana naye kanje. uJesu akazange azagule, ingoba wayehleli kwi-authority ebusa ngaphezulu kukaSathane. Ngizothi ke manje nawe yazi ukuthi mawulandela uJesu, uthwele lesiphambano sakho umlandela, ubusa ngaphezulu kaSathane, therefore izifo azisenamandla kuwena. Rebuke leso sifo uthi ngegama lika Jesu lokhu kufa makhambe emzimbeni wami. Lalela siphiwe nanezwi likhona 1 Peter chapter 2 verse 24 elithi izwi likaNkulunkulu ngemivimbo kaJesu Kristu saphiliswa. Lalela uJesu wayihluphekela le message yalombuso, wahlupheka, he suffered a lot for mina nawe. Mangithi wahlupheka angazi ngakuchaza, akuchazeki ukuhlupheka adlula kukho ukuthi mina nawe at the end of the day sazi ukuthi sibhilonge embusweni kaNkulunkulu la sibusa khona. Wahlupheka kakhulu, washaywa, and akashayiwanga nje ngeimvubu noma ngeinswazinyana, kodwa washaywa ngezinto ezazingama-claws, izinto ezazithi mangabe zingena enyameni mawusudonsa ziqebuke nenyama, ziphume nenyama. The way ahlupheka ngakhona, and wayengenacala yena, wayengenzanga lutho yena, uhlupheka kangaka nje uhluphekela mina nawe ukuthi one day mase siyazi iposition yethu kufanele singenisise kuyona. Wahlupheka for mina nawe ngemivimbo yakhe lena ngesikhathi bemenza zonke lezi zinto ababemenza zona. Uthi uPeter uma ngabe ikhuluma lento ngomoya oyingcwele, ngaleyo mivimbo leyo saphiliswa, meaning umulwa nesithe sikulethela izifo emzimbeni wakho. Khotha nanezwi ukuthi ngemivimbo kaJesu Kristu mina ngaphiliswa, cancer awunamandla emzimbeni wami. Omunye umuntu mhlambe lento lena angathi uma ngabe seqala eyipractice agule kakhulu kunaqala. Uma ngabe ugula kakhulu kunaqala, yazi ukuthi uyibambe kahle. It means ke manje isitha phela ngeke naso kube lula ukuthi sheshe nje sikudedele, ngoba manje siyakujabulela ukukubona wena usokola uhlupheka ugula. And manje mangabe usumrebuke akajabuli naye ulwa kakhulu, but yaziki ukuthi ukulwa kwakhe ukulwa nje komuntu owahlulwa kudala more than 2000 years ago esiphambanweni wayevele ehluliwe. Wena nje mawuthatha iposition yakho already you are on a winning side. Definitely uzowina mawuthi ngemivimbo kaJesu Kristu ngaphiliswa, ukukholwa lokho definitely uzowina ngoba uJesu sayiqeda lempi. Kahle nje thina nje sekuwukuthi lento siyenze, silipractice lelizwi, sikholwe lelizwi, and then akunasifo esohlala emntwini. Omunye umuntu ke ngoba ukukholwa kwethu akufani. Omunye umuntu lento mhlambe ngakbiza ukuthi
alokho ekukhuluma lokuphila ukuthi ngemivimbo kaJesu Kristu ngaphiliswa, ukuthi mina ngiyabusa over lesi sifo ngiyasixosha emzimbeni wami ngegama lika Jesu Kristu. Mhlambe lento omunye ngithatha mhlambe 3 months, omunye ngamthatha 6 months, mhlambe omunye ngamthatha even a year, omunye within a day. Angathi uma ngabe iconfessa lento eyenza ukugula kuvele kusuke kuyena. Uma ngabe kukuthatha isikhathi esithile, don't give up. Ungayeki, ungathi awusekuphela iviki ngilo ngingwaconfessa lamazwi, ngilo ngwakhuluma lamazwi, ngilo ngimxosha uSathane ebhatha kahambi. Ngithe mina koya ngokukholwa kwakho uthi kukangakanani, naye uyakwazi ukubona naye ukuthi hayi la ngisengazama ukubambelela nyana. Ngizothi mina ungagive up. Yabona lamazwi lawa athi don't give up, siwathole most of the time kuma motivational speakers uma ngabe nje simotivatewa ukuthi hey yabona impilo inzima, empilweni ungagive up, qhubeka, bekezele, yozuphumelele. Ake ngithi ukuya a bit deeper ngalamazwi lawa. Uma ngabe futhi lithizwi ungagive up, do not give up, bekezela kuze kube sekugcineni. Kuchazani lokho? Kuchaza ukuthi ngisho noma ngabe isitha siyazama ukukulethela lokugula kakhulu kunaqala sifuna ukuyeka, musu give up ngoba wena already winile, hayi ngoba kuwine wena, ngoba uJesu wasiwinela. Ingakho ke kufanele ukuthi ungagive up. Thina abantwana nje basembusweni, ingakho uJesu wayezala emhlabeni ezoshumayela ivangeli lombuso. Abantwana basembusweni abagive up. There's no way la kutholakala khona umntwana wasembusweni egive up. Even ngisho noma ngabe uhlaselwa isiphi isifo awu give up. Sebeshilo odokotela abathi asilapheki, bangodokotela, asibablame. Wena phuma kubona uze embusweni kaNkuluNkulu lo uJesu ayewushumayela la emhlabeni, namhlanje usashunyayelwa lombuso. Step ake manje la embusweni ukhulume lamazwi awukuphila, futhi ungayeki, ungagive up ngoba already impi yanqotshwa. Na kanjani uma uyimela indaba yakho uzophila. There's no way ukuthi ngeke uzophile. Na kanjani uzophila. Ngithi mina nje uma angazama akho konke ukukuvimba ukuthi ungayitholi le message, uma usuyitholile enqoba ke ngayo. And futhi ngiyaclaima nje ngegama lika Jesu Kristu ukuthi ngeke ayivimbele le izokwazi ukuthi inqoba ifinyelele kubona bonke abantu okufanele ukuthi mayifinyelele kubona. Baza abantu ukuthi kahle bona bayabusa embusweni, bona babusa phezulu kwayo yonke into, even nangaphezulu kwezifo. Thina nje siyabusa. Ngalokhu kangichazi ukuthi abantu mabayekela amaphilisi abawaphiwe odokotela. No, angichazi lokho. Lokho sekuya ngokuthi umuntu noNkulunkulu ukhula kanjani wena uwedwa noNkulunkulu. Mina ngizothi amaphilisi uma ngabe udokotela ekunikezile, ngoba kwesinye isikhathi abanye bayithatha lento ibe too much, too extreme, thuelahlana lawo maphilisi lawo. Kanti umuntu ukholo lwakhe lusaselincane, awukwazi phela ukuthi ungathatha umntwana nje osasemncane umkukisa insimbi ezinkulu uthi kuka lezi insimbi lezi zizomsinda. Kufanele umuntu noma ngabe mdala nje, umuntu ongakujwayelanga ukujima akwazi ukuvela umnikeze izinsimbi nje ezinkulu uthi kuka lezi. Umqala nje umuntu kancane ngama basics kancane abe lokho ekhula, awuveli uthi nje yenza ama push up awu 100. Umqala ngama push up awu 5, 10 nini naso 20 until umuntu azasho ukuthi yabona manje sengishaya 100 ama push up. Kanjalo nala ezwini likaNkuluNkulu akwazi ukuthi umuntu ngavela umyekise imedication ayinikwe ngodokotela. Kanjalo so too extreme. Kufanele abantu uhambisane kahle nabo. Lalela yithi waphuza lawo maphilisi. Uthi nje mawathatha uthi ngiyawaphuza wona la maphilisi kodwa ngegama lika Jesu Kristu lokugula kusekho emzimbeni wami. Ngiyakholwa ukuthi ngemivimbo kaJesu Kristu mina ngaphiliswa, therefore ngiyaphila. There comes a time lapho wena uyozwela nawe ukuthi uNkulunkulu ke manje uyasebenza kuwena. Akekho yokutshela ukuthi lahla, uyoyilahlela wena. Sekufika isikhathi sokuthi lahla, uyozwa nawe ukholo selukwena ngaphakathi kwena, then yobusuyilahlela wena futhi usuphila ngaleso sikhathi leso. Ngizothi mina we are to take charge. Kufanele simfuze sibuse. Ingakho noJesu Kristu wayipractice ke lento ukuthi ngempela
thina kufanele ngabe sifuze yena futhi uJesu silandele yena. Wabaphilisa bonke abantu lencwadi esifundile Matthew 4:23. Wabaphilisa bonke, wathatha iauthority naphezulu kwezifo, ebonisa ukuthi uma ungwasembusweni uphila wena uze uphilise ngisho nabanye abantu ngaphezulu. Phela ingakho lithi iBhayibheli lapha yaku Mark chapter 16, uma ufunda lapha ku verse 15, 16, 17, uma ngabe ufunda nje lawo mavesi lawo uyathola ukuthi kulaba abakholwayo baze banikeziwe ukuthi bayobeka izandla kwabagulayo baphile. Kuthiwa nje laba abakholwayo, ayikushongo iBhayibheli ukuthi abafundisi, laba abakholwayo kuJesu Kristu abasembusweni bayobeka izandla kwabagulayo baphile. Yabona ba-practice manje life yasembusweni manje. Kuthema kuphila wena usukwazi ngisho nokubeka izandla nakwabanye abantu baphile. Mina ngizothi ngizokupha mina ukuthi noma ungasabekwa ngezandla umuntu, ngoba these days even nasemasontweni abantu abasabekwa izandla, sekudlalwa ngabo. Ngizothi mina wena ke funda ukuthi you can take charge over your own life. Ake sibuyele kulamazwi lawo. Genesis chapter 1 verse 26. Then God said, let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea. Babuse phezu kweinhlanzi zasolwandle. Lamazwi lawo uma ungakabhekisisa kahle, uNkulunkulu wayehlukanisa yonke lento, babuse naphezu kweinhlanzi zasolwandle. Kusho ukuthi noma ngabe yipi into esemanzini ewufish, mina nawe sibusa ngaphezulu kwayo. Akekho omunye ongakutshela enye into. Bese lithi over the birds of the air. Even ngisho nangaphezulu kweinyoni zonke ezindizayo ezindiza emoyeni. Mina nawe ke sibusa naphezulu kweinyoni zonke eindiza emoyeni. Okusho ukuthi akusena fish ongathatha isithombe sawo usibeke somewhere uthi ukholwa ukuthi lesi sithombe lesi salo fish singakuprotecta somewhere, ngoba wena ubusa phezu kofish uqobo lwawo. How much more isithombe? Awukholwa nje ithombini. Kanjalo nenyoni eyindizele emoyeni. Okusho ukuthi awukwazi futhi ukuthatha isithombe senyoni usibeke endlini uthi lesi sithombe siyakuprotecta. Futhi awukwazi even nanokukhanda ibheji yenyoni. Ngisho noma ngabe yipi inyoni, ngisho noma ngabe ijuba ke, ngoba ijuba phela libuka njengenyoni yepeace, nayo kusaseyinyoni. That is a bird of the air. Kwayona lelo juba lelo awukwazi ukukhanda isithombe esithile ozosifaka emzimbeni wakho kube ibheji ethile othi wena ikuvikele, ngoba kwajuba uqobo lwalo ngeke likuvikele. Kangakanani ke ibheji into nje isithombe, ayinamlomo lento, ayinamehlo lento, ayikhulumi lento, kodwa lento wena uthemba ukuthi iyakuvikela. Yabona kumubi ngendlela sengene ngakhona, ungene wazwangena ngisho nasemasontweni ukuthi amasonto abe izimpumputhe, angakwazi ukubusa kwabo ukuthi kuhamba kufike kuphi. Sibusa naphezulu kwayo yonke into, zonke izinyoni ezindizayo thina sibusa ngaphezulu kwayo. Yabona izinto abantu abayifaka emizimbeni yabo kuthiwa amabheji athile, mhlawumbe amasonto athile, ubusa wena ngaphezulu kwaleyo bheji leyo. Kahle kahle leyo bheji ayinamsebenzi wena wanikeza ukuthi uzobusa. Kodwa ke ngenxa yokulalela inyoka ikulethela amanga, namhlanje abantu babuswa amabheji athile, babuswa zinyoni ezithile. Ngithi nje namhlanje ngiyikhulume le, mhlawumbe futhi ngizothi uba mudenyana angazi, kodwa nje ngithi namhlanje ngiyikhulume yonke ivele, ngoba nasemasontweni labe kufanele ngabe sitshelwa khona ngombuso kaNkuluNkulu, asitshelwa ngombuso kaNkuluNkulu omubi. U-athekile nasemasontweni ungenile ezama ukufihla ukuthi wena nami sazi ukuthi thina sibusa ngaphezulu kwakhe, kwaselethi izithombe zezinto engenamsebenzi. Unfortunately abantu namhlanje ba-trapped, babanjwe ilezi zinto abayinikezwa zona nasemasontweni, ba-obsessed ngalezi zinto ngeke uzubenze lutho. Bacabanga bona ukuthi basembusweni kaNkuluNkulu kanti abekho embusweni, badlala nje omubi elokhe bakhohlisa ebadidizisa kanti beyikhona imessage yeqiniso. Ake ngiqhubeke nalo nje leli verse ngiqedelele. Bese lithi and over the cattle.
naphezulu kweinkomo. Thina sibusa even nangaphezulu kweinkomo. Lalela yabo nje malithi over the cattle, again le yeinkomo also imina iwealth, ngoba phela indoda ngeenkomo zayo. And siyazi ke lokho ukuthi kuchaza ukuthini noma ungenayo inkomo uma unemali eningi uyindoda ngoba unemali eningi, kuyakusho kanjalo. Uma ngabe ubusa nangaphezulu kweinkomo kusho ukuthi ubusa even nangaphezulu kwewealth, nangaphezulu kwale mali onayo. These days kunabantu ababuswa imali. To prove kwafika omunye eza kuJesu Kristu. Lithi uma ngabe sefikile uthi yonke imithetho ngiyayigcina, yonke khona nanodwa umthetho mina engawugcina. Manje ngenze njani ukuze ngene embusweni wezulu? Uthi uma emphendula uJesu Kristu uthi okay kulungile ugcina yonke imithetho. Thengisa ke manje konke onakho, yonke ingcebo yakho thengisa, unikeze abahluphekayo. uJesu wayeletha lawa amazwi lawa because wayazi ukuthi lo muntu usebuswa ile ncebo okungamelanga engabe yambusa, ubuswa yilezi inkoma nazo okungamelanga ngabe zambusa. Umuntu kumele abuse ngaphezulu kweinkomo. Imali ikhona noma ingekho, uJesu nguJesu. Imali ikhona noma ingekho, uNkulunkulu umoya ongcwele. Simkhonza ikhona imali, simkhonza ingekho imali, asibuswa imali. Namhlanje sekunamavangeli abuswa imali. As a result abasalikhulumi leli ivangeli lombuso kaNkulunkulu, la khona engabe sithola khona iqiniso lokuthi siyabusa, asibuswa zinkomo. Awu ivangeli namhlanje lithi woza uzothola prosperity, ube rich. I'm not against prosperity, I'm not against ukuthi abantu babe rich, but I'm against ukuthi uma ngabe kungahambisani nezwi lithi izwi thina sibusa ngaphezulu kwenkomo kodwa kutholakala inkomo seyibusa ngaphezulu kwabantu, then sekune problem ke lapho, ngoba abantu bathi masebeyitholile le prosperity bese bebangcono kunabanye abantu, babukela abanye abantu phansi. Athi noma emile umfundisi lapha yana kutshela ukuthi lesuda ayigqokile ibiza imali engaka, leli shirt libiza imali engaka, leli bhluku libiza imali engaka, lama kick and boboza biza imali engaka. Angithi ke manje usebuswa zinkomo, ubuswa ingcebo yakhe, sekukhuluma yona, akasekho embusweni manje. Owasembusweni ugqoka noma ngabe iziphi impahla, noma as long as clean zizinhle comfortable kulezo impahla lezo ugqoka zona, ngoba akazelanga ukuzoba ngcono kunabantu, futhi akazelanga ukuzobonisa ukuthi mawusuNkulunkulu ngaba rich kangakanani, kodwa uzoletha abantu embusweni la ukuthi abantu mangabe sebekhona embusweni kumele babuse. Namhlanje nje ngithe ngenzeka ngibe mude but ngizokukhuluma konke, kuyosizakala nje uzobuka up until size sifike egcineni. Bese lithi over all the earth, sibuse naphezulu komhlaba wonke. Malithi iBhayibheli nje over all the earth, sibuse naphezulu komhlaba wonke, shuthi yonke into ekhona, yonke into. Namhlanje abantu emasontweni babuswa zintamba abayifaka okhalweni. Ngiyazi ukuthi am against abantu abathile mase ngikhuluma kanje, but iqiniso lona kufanele silikhulumile, ngoba manje sikhuluma indaba zombuso la. Embusweni sibusa ngaphezulu komhlaba wonke. Akunantambo ekuprotectile, noma ngabe ithandazelo umprofeti opowerful kangakanani, ayikho intambo eluko umuntu ekuprotectayo. Leyo ntambo ayinamehlo, ayinamlomo, ayikhulumi, akunalutho nje, kudlaliwe nje ngabantu kakhulu, and abantu babanjwe kuphi lapha emasontweni. Ingakho ngithi uSathana akayifuni le message ukuthi ifinyelele ebantwini, so bathiphazisa ngazo zonke izinto lezi engenamsebenzi. Namhlanje abantu babanjwe izintambo, bathi bavikelwe izintambo, abanye babeka izithombe endleni zabo bathi bavinjelwe izithombe, abanye bavikelwe ziwasho, abanye bavikelwe ama-holy water, abanye bavikelwe ama-holy oil. Abantu sebevikelwe izinto eziningi khona. Amasonto maningi yebo, kodwa wasalikhuluma iqiniso bekumele ngabe bayalikhuluma. Bakhona abafundisi kodwa basalikhuluma iqiniso bekumele ngabe bayalikhuluma. Bekumele benza abantu bangabuswa iziwasho, kodwa namhlanje abantu babuswa ziwasho. Thina sibusa phezulu kweziwasho, thina sibusa phezulu kweintambo,
thina sibusa phezulu kwama-holy oil, holy water, whatever enye ney'thombe noma ngabe ikamprofethi uzibani wasendaweni ethile powerful. Akunamprofethi okugadile wena ugade uNkulunkulu. That's why usaphila namhlanje. Awugadwanga zithombe. Awukadwanga yilowo mprofethi, unamanga lo mprofethi. Udinga ukubuyela back kuJesu Kristu. Namhlanje kuba uyaphila ingenxa kaNkulunkulu. Namhlanje kuba uyaphila ingenxa kaJesu Kristu. Usathane inhloso yakhe kumele ngaba usaphila, kumele ngabe usufile already. But uNkulunkulu lokho ukuvikele ngoba uyakuthanda. Uyazi ukuthi one day uzolithola leli qiniso, uphume kulezo zinto zasebumnyameni ezikubambile ocabanga ukuthi zikugadile. Awugadwanga yilezo zinto, ugcina uNkulunkulu nakuba uyaphila ngoba ekukhathalele, efuna ukuthi mawusuzwa leli qiniso, shiya phansi yonke lento uze kuJesu. Gcineni abantu kufanele bebuyile kuJesu Kristu. Kudlaliwe ngabantu emasontweni too much these days, and iqiniso local khulunywa lokhu lambambathwa, abantu balokhu bayasaba nje ukukhuluma iqiniso. There comes a time la kumele silikhulume khona iqiniso kulaba abafuna iqiniso. Ayikho enye into eyokugada, ayikho enye into yokuprotecta ngaphandle kaNkulunkulu, and ukuya kuNkulunkulu via uJesu Kristu. Lalela ke sibusa naphezulu kwayo yonke into, even nangaphezulu kwamadlozi. Siyabusa nangaphezulu kwawo ngoba amadlozi akusibona laba abantu laba ya abasemathuneni abashona. Kaningi uma ungakubhekisisa bonke abantu nje abashona bebephila emhlabeni, behamba ibanga labo, badlule emhlabeni, babuyele back kuNkulunkulu, abaye kuNkulunkulu, ababengamfuni uNkulunkulu bayolahlwa, abasenalutho kubahlanganisa nento zasemhlabeni. So awukadwanga even nanayibo umubi edukisa abantu. Ukade uNkulunkulu wena, uprotectwa nje uNkulunkulu. Ulokhu uhamba nawe. Ngiyazi ukuthi kunezinto uyawuthi mawuzilanda lapha endaweni ezithile kulaba abanye banenyoka, abanye namhlanje babuswa even nanazi. Okay, sisaya kuleyo ndaba leyo. But abanye babuswa izo zonke lezo zinto lezo. Ucabange wena ukuthi hey ngithema ngabe ngenza lokho izinto zami zalunga. Usathane nje bekukhohlisa amaqhinga akhe. Ayikho into elungayo ungenayo uJesu Kristu. Ayikho into elungayo ungakholwa kuJesu Kristu, ungalahlanga zonke izinto zakho. Akukho kulungayo. Uma ngabe kungathi kuyalunga nje uyakhohliswa. Ayikho into elungayo until uzuze kuJesu Kristu. Angikhathali ukuthi usuphuphe kangakanani uphupha abantu abangasekho bekwenzela izinto ezithile, nawe uthi uma ngabe uhlaba wenzani kungathi kuyalunga. Ayikho into elungayo, omungu trap. Come to Jesus up until uze kuJesu, then into zakho zeqiniso zizolunga. Ayongiqhubeke nayo le ndaba lithi over all the earth and over every creeping thing that creeps on the earth. Naphezulu kwayo yonke into enwabuzelayo la ehamba la emhlabeni enwabuzelayo, including nezinyoka. Namhlanje sidabantu nje ababuswa zinyoka. Oh bakithi. Umuntu ahamba nje walanda inyoka somewhere. Bekumele umuntu abuse ngaphezulu kwenyoka, but inyoka isibusa umuntu. Inyoka iyona emlethela umuntu incebo. Inyoka iyona emlethela umuntu, abanye bathi mabesho iyaprotect aba-rich today because of lezi nyoka. Lalela ngeke ngoxoxele amanga esitha, and naleyo nyoka yakho uma ngabe ngeke urepente uziyongena ethuneni, awubuyisani noNkulunkulu, wena uyesihogweni, wena uyisinagoge nje likaSathane, udlala omubi until ulahle leyo nyoka uze kuJesu Kristu. Futhi nje unayo yonke ichance yokuyilahla leyo nyoka, ayinamandla over wena. Uma ngabuza kuJesu Kristu ube sembusweni, ubuse over yona, uyayitshela kwayona leyo nyoka ukuthi ngikhathele uwe ngegama likaJesu Kristu, pack and go, izohamba. Ayengeke ikwenze lutho. Uma kuJesu Kristu sanqotshelwa thina. Yabona nje indaba yombuso kaNkulunkulu imnandi kabe ngoba mawukuJesu Kristu nje wanqotshelwa everything. Thina siphila kamnandi sinqotshelwe. Ngizokhuluma nje lelo vangeli namhlanje elithi uJesu wayekhamba yonke amasinagoge, ehamba eshumayela ivangeli lombuso, efundisa, lithi wayephilisa bonke ababegula kunoma ngabe iziphi izifo. Ngizothi mina nawe usengaphila. Uma ngabe ukuthi yakholwa elamazwi, nawe usengahlukana nazo zonke lezi zinto lezi, ukholwe kuJesu Kristu kuphela. Omunye umuntu angathi hawu kodwa bese ngikholwa kuJesu nje yena yedwa, ngingasa intwanyana nje ezincane nje ezithile. Asiyidingi intwanyana ezincane ezithile, uJesu yena yedwa uphelele.
and leli vangeli akulona labelungu. I-question nje ukuthi leli vangeli labantu bonke, leli vangeli. I-question nayo la ekhona ukuthi wena ukholwa kuphi. It's up to wena, mina nje ngiyilethile i-message, ngidlulisile. It's up to wena ukuthi wena uyokholwa kuphi, ukholwa kusezweni noma ukholwa lokho okuzwa ngabantu kwasezweni. And uma ngabe ukholwa okunye okungekho eBhayibhelini, awuke maye kuwena. Kodwa once wakuthatha lokho engikutshela khona kusezweni, iwine yakho, ukunqoba konke kwakho. Ngingaqhubeka ngiye kude impela, ngaqeda isikhathi eside kabi, but asikubekele futhi ilanga elilandelayo masiphinde sihlangana futhi kwenye futhi video. Igama lami njengomuntu Duze, ngiyabonga nje ukuthi ubukele kuze kufikela, ngayijabulela i-comment yakho. uNkulunkulu emuhle abusise, ulike futhi njengenjwayelo. Ngiyabonga kakhulu, and uyishare le message nakwabanye abantu. Please uyishare, abakhululwa abantu lapha ababoshwe khona, abakhululwa abantu emandleni kaSathane, ababuya abantu beze kuJesu Kristu yena yedwa, and bangakhululeka ngokuthi sibe baningi sishare lama messages agcwale kubantu bonke, basizakala abantu. Asihlangane kwivideo elandelayo. Amen.